Lezi ndaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulile SABC eAuckland Park eGoli nazi ezinohlonze nini nje. Our case, we are committed to having a good relationship with the United States, and we do relate to them in a number of ways. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa uthi ayikho into ethusayo ngokhoxa kuba ngqongqoshe waseMelika uMarco Rubio engqongqotheleni yongqongqoshe bezangaphandle emazweni ayingxenye ye-G20 eqhubekayo eNasrec. We managed to arrest one of the suspects mentioned on our first case. Moreover, we are having 2 cases opened. Sezimkhalela umsolo oneminyaka engama-40 nomuvo ngemva kokusabalala kwamavidiyo akhombisa ukushaywa nokuhlukunyezwa kwabalisa endaweni yokucima ukoma yase-Hatfield ePitoli iZanzumu. Ingonyama yesizwe samaZulu uMisuzulu kaZwelithini ubambe umhlangano nongqongqoshe wezolimo uJohnston Hazen namhlanje ngaphambi kokusingatha imbizo ezobhunga ngezihloko ezifana nokuvalwa kwebhange ithala kanye nezinkinga ezikhungethe Ingonyama Trust. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala la kwe-SABC 1 eMzansi for sure. Igama lami nginguDawu Phungula. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa uthi ayikho into ethusayo ngokhoxa kwangqongqoshe waseMelika uMarco Rubio engqongqotheleni yongqongqoshe bezangaphandle emazweni ayingxenye ye-G20 eqhubeka eGoli ngoba ke uthi likhona ithimba elimele iMelika. Ubudlelwane phakathi kwalamazwe omabili bubukeka bumuncu ngemva kokuthi umengameli waseMelika uDonald Trump ecike umyalelo wokugodla uxhaso lwezemali iMelika exhasa ngayo lakuleli kwezempilo. Umengameli Ramaphosa uthi akukhathazi ukuhoxa kangqongqoshe waseMelika uMarco Rubio ekubeni ingxenye yale ngqongqothela kwazise likhona ithimba elimele izwe laseMelika. Uthi ungaboni ngasolinye okukhona phakathi kwalamazwe omabili kusangaxazululeka. In our case, we are committed to having a good relationship with the United States, and we do relate to them in a number of ways, and what has ensued now with the Secretary of State not attending is in the end not a train smash, because the United States is still represented here. Nokho-ke uvumile ukuthi izwe alinayo imali eyanele ukuxhasa zonke izidingo zalo ezimqoka kanye nezifiso zalo. Uthi ungqongqoshe wezemali uEnoch Godongwana uphethanelwa yikhanda ezama ukuthola le mali. Right now we've got limited revenue limits. Our revenue as it stands is not able to fund every priority, every ambition that we have. So the Minister of Finance scrounges around to find money. Kusenjalo umengameli Ramaphosa unxuse abaholi be-G20 ukuthi bakhuthaze ukuxazululwa kwezinkinga zokungaboni ngasolinye ikakhulukazi empini eqhubeka empumalanga yezwe iDemocratic Republic of Congo. The East African and SADC summit, the joint summit, resolved that the chiefs of the defense force should meet, and that meeting is soon going to get underway. So that we can consolidate the ceasefire. Lo mhlangano kulindeleke ukuba uphothulwe namhlanje. Bukelisise kuludaba lomhlangano wongqongqoshe bezamazwe omhlaba bavele emazweni angaphansi kwe-G20 Nasrec. Sixhumana ke nomhleli wezindaba zamazwe omhlaba khona la eSABC uSophie wakamkwena. Sophie, asikubingelele sikwamukele ezindabeni zasemini. Sibonile umengameli wezwe Cyril Ramaphosa ekhuluma kulomhlangano izolo ntambama. Namhlanje kusuku lokugcina lwalomhlangano, ingabe yini esingayilindela ukuthi iphume kulomhlangano? Mangibonge kakhulu engakusho ukuthi lo mhlangano ubaluleke kakhulu ngoba lo mhlangano uletha amazwe anothile namazwe
ukukhula. Ngakho ke bayakhona ukuthi bakhulumisane ngezinto ezimqoka kakhulu uma ubheka inkinga lezo esibhekane nazo ezweni. Uma ubheka indaba yokuthula lapha eUkraine, eMiddle East, uma ubheka futhi indawo ezifana nabo Sudan nabo DRC, kulapho ke kufuneka khona ukuthi amazwe ahlangane abonisane ukuthi kungenzakala kanjani ukuthi kube nokuthula. Ngakho ke uma kuxoxwa indaba zokuthula kunokuthi kube khona ukuthi kungabonani ngesolinye. Ngakho ke umongameli Zolo uze waxela ke ukuthi bonke laba abakhona abamele amazwe abo bakhulumisane babe nabo ubudlelwane nokuthi babekezelane ngamaphuzu. Enye into emqoka ukuthi bazephinda baxoxe ngento lena esibiza ngokuthi climate change. Siyazi ukuthi izwe lela laseMelika lithathe isinqumo sokuthi ngeke liseke amazwe athuthukayo endabeni zokuthi balungise inkinga ye climate change. Le nkinga ye climate change siyazi ukuthi naseNingizimu Afrika siyayibona njengoba sibone ikhukhula emalangeni lana adlulile. Le ndaba kakhulu ibangwa ukuthi sinenkinga ye climate change. Ngakho ke i climate change enye yezinto ezimqoka kakhulu abazidingidayo namhlanje. Enye into enkulu ukuthi kungasebenzisana kanjani ukwenza ukuthi umnotho wezwe uyathuthuka. Manje manikhulumisana ngendaba zokuthi umnotho wezwe uthuthuke, ufanele uthuthuke, ungathuthuki kuphela kulawo mazwe anothile, kodwa namazwe ahluphekile namazwe akhulayo kufanele ukuthi nawo umnotho ukhuphuke. Ngakho ke kusemqoka ukuthi lamazwe athuthukile njengoba ahlangana namazwe athuthukayo bangakhulumisana nokuthi kungenzwa kanjani. Ngakho ke uma kuxoxisana lolu daba, enye into enkulu kuba ukuthi kuba nemibono engafani kakhulukhulu njengoba uyazi ukuthi abanye bathi uma kugqugquzela ukuthi kube noshintsho endabeni zomnotho, kuba namanye amazwe athi lolu daba luyamosha. Ngakho ke ngicabanga ukuthi namhlanje ungqongqoshe wendaba zangaphandle uRonald Lamola uma kakhuluma nentatheli uzosichazisela ukuthi mhlambe inqumo ziphi ezithathiwe namhlanje mawubheka ukuthi njengoba futhi sokulungiselwa ukuthi kube nenye ingqungquthela ngeviki elizayo lapha eCape Town la kuyohlangana khona ke abongqongqoshe ababhekane nendaba zomnotho kanye nezimali. Ngakho ke lenhlangano inkulu kakhulu, inhlangano eletha lamazwe wonke ukuthi akhulumisane ngenkinga ezibhekane namazwe la eNingizimu Afrika njengoba iNingizimu Afrika kuyiyo ephethe lenhlangano kwamanje. Alright, sibonge mbukeli uyena ke lo ongumhleli wezindaba zamazwe omhlaba khona la eSABC uSophie wakwamkwena. Umhlaziyi wezindaba zombusazwe nomnotho uMoeleti Mbeki usephosele inselelo uhulumeni ngokuthi abhekane ngokusheshsha nezindleko ezibangelwa isibalo esikhulu samalungu eCabinet akholelwa ukuthi asinasidingo esibalekile. Umbeki uqagula ukuthi isabelo mali sikahulumeni sigcina sithola kanzima ngenxa ukuthi kufanele sibhekane nomholo ophezulu wezisebenzi zikahulumeni. uMoeleti Mbeki uthi ke kummangazile ukubhuntsha kwesabelo mali. Umweleti Mbeki uthi ongenye inselele ebhekene nohulumeni okuzofanele abhekane nayo ukunciphisa indleko ngaphakathi kuhulumeni. Wenze isibonelo asichaze njengesobala esihambisana neholo lomuntu oyedwa osuke esevotele ukuthi angene eParliament. Ukholelwa ukuthi kulapho uhulumeni okufanele aqale khona ukwehlisa indleko zemali. You know, when you walk into Parliament as a backbencher, you earn just walking through the threshold, you earn R1 million a year. Without doing anything. You can just go there, go into Parliament, go into your seat, fall asleep, you earn R1 million. So we have this hugely overpaid, you know, the president of South Africa earns more money than the chancellor of Germany. Germany has an economy many times the size of South Africa. But so we have a hugely inflated in terms of pay of the public sector. And I'm not talking about nurses or policemen. I'm talking about the top leadership in government, in the cabinet,
in the directors general, deputy directors general, the whole administrative managerial class in the public sector. That's where you have to cut. Umbeki uthe uhulumeni we-GNU usazobhekana ney'wombe engelula endleleni yawo kule minyaka emihlanu. Uqaphula ukuthi i-ANC ibhekene nenkulu ingcindezi njengoba kungasakhali sayo isicathulo kuphela kuhulumeni. And that's what has happened with the ANC, is that the DA has learnt the ANC's tricks, so now you have checkmate between the two of them. And the ANC is now has got a hugely embarrassing situation. Ingonyama yesizwe samaZulu uMisuzulu kaZwelithini ubamba umhlangano nongqongqoshe wezolimo uJohnston Hazen namhlanje ngaphambi kokusingatha imbizo ezobhunga ngezingqinamba ezifana nokuvalwa kwebhangi ithala kanye nezinkinga esikhungethe Ingonyama Trust. Ukuzwa kabanzi ngalolu daba ke sixhumana nentatheli ye-SABC uSimphiwe kwaMakhanya esigodlweni emashobeni kwaNongoma. Ngone asikwamukele ezindabeni zasemini, ingabe yini esingayilindela ukuthi iphume kule mbizo ebanjwe isilo samabandla? Phungula ngibonge kakhulu ngibingelele kuwena kanjalo nombukelo wendaba ngalesikhathi impela uza kuthina nje ayaqhubeka nokutheleka amabutho lapha esigodlweni emashobeni kwaNongoma nalapho khona ke kuzoba khona lembizo esingayichaza ukuthi ke ingqophamlando ngoba kungokuqala isilo ke uMisuzulu kaZwelithini ebiza ke imbizo yalolu hlobo. Uzokhumbula ke njengoba usushilo ngaphambilini Phungula ukuthi indaba ekuzodingidwa ngazo zimbili ke ikakhulukazi udaba ke lwesikhungo sezemali ithala kanjalo ke nodaba oluphathelene ke neNgonyama Trust Board. Kuzokhumbuleka ukuthi ke lesikhungo sezemali sivaliwe lapha esingathi ke KwaZulu Natal ngenxa ke yokuthi ke ibhange ngodla lakhilele ke laphakamisa esingathi ke imibuzo malungana ke negunya lokuthi lesikhungo siqhubeke sisebenze ngokuhlinzeka ke abantu ngemali kanjalo nokuthi ke bagcine ke imali yabo. So isilo ke namhlanje sithi asibize lembizo ukuthi ke sizozwa kulabo abalapha KwaZulu Natal nabasebenzisayo leli bhange ukuthi uma ngabe ke kukhona lesimo sokuthi ke abantu bengenalo esingathi igunya njengamanje lokusebenzisa imali yabo egcinwe lapha ebhange evalelekile, ikuphi ngempela ekufanele ke kwenzeke. Kuzokhumbuleka ukuthi lolu daba futhi ke olumalungana ke nethala luseinkundleni ke zamacala lapha eMgungundlovu enkantolo ephakeme nalapho khona kusodingidwa kabanzi ke ngaso lesikhungo ukuthi siqhubeke yini noma ke singabe saqhubeka nokuhlinzeka ke ngabantu ke ngosizo lwezemali. Ngicela uza kwethu uRaymond Mpele ke atshengise ke ngasesandleni sami sesinxele atshengise ke ukuthi ke impela ke sebeqalile abantu ukutheleka lapha etendeni kanti futhi ngasesandleni sami sokudla umbukeli noma engekaze abone ke kepha amabutho ke nawo akhona ngobuningi bawo alokhu etheleke njalo lapha esigodlweni. Esikulindele ke namhlanje ukuzwa ukuthi kulezi ingqinamba ezikhona ezimbili ekuzobhungwa ngazo kabanzi udaba lwethala kanjalo nodaba lweNgonyama Trust. Amabutho noma singathi ke izakhamuzi zalapha KwaZulu Natal zizozwakalisa miphi imbono ngokuthi zixazululwa kanjani lezi ingqinamba ezikhona. Ngaphambilini Phungula ngaphambi kuba ngibuyisele ke intambo kuwena uke wakubalula ukuthi ungqongqoshe wezolimo lapha eNingizimu Afrika uMnumzana uJohnston Hazen usanda ke naye ukuphuthula umhlangano singathi ke nobayede uzobhunga ke kabanzi ngesifo ekubonakala ukuthi ke siyinkinga lesifo ke esiseyilwaneni ke kakhulukazi inkomo esaziwa ngefoot and mouth. Ungqongqoshe ke uStan Hazen uchazile ke kwabezindaba emva kwawo lomhlangano ukuthi cha sebevumelene ke nongangezwe lakhe ukuthi ke uhulumeni walapha eNingizimu Afrika uzoqala ke singathi ke uhlelo lokuthi ke kugonywe inkomo ikakhulukazi kulezo indawo ezithintekayo ke ngalesi sifo esithe chithi saka ngoba phela kuzokhumbuleka ukuthi lokho kwenza ukuthi ke iNingizimu Afrika ingakwazi ukudayisa noma singathi ke ukuthengisa ke imfuyo kwamanye amazwe angaphandle uma ngabe ke kukhona lesi sifo. Kepha ke njengamanje imbizo le esikuyona ayikaqali kulindeleke ukuthi ke ingaqala ke noma yinini kusukela manje. Asibusele intambo kona Phungula eGoli. Sibonge kakhulu iyona ke intatheli yezindaba ze-SABC uSimphiwe kwaMakhanya esibikela bukhoma ke esesigodlweni emashobeni kwaNongoma. Mbukeli ke sisathe iqo ezitolo kanti uma sibuya sizophathela uDouble team.
we are ready to start with the trial. All our ducks are on the row. So, yeah, we are ready to start. We'll be waiting for the defense. Inkantolo ephakeme yase-Western Cape ithi lizoqala ukuqulwa mhla zintathu kundasa icala lokuthunjwa kwentombazanyana eneminyaka eyisithupha ubudala uJocelyn Smith. Sikubingelele sikwamukele uma ngabe usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi uMengameli wezwe Cyril Ramaphosa uthi ayikho into ethusayo ngokuhoxa kaNgqongqoshe waseMelika uMarco Rubio engqungqutheleni yongqongqoshe bezangaphandle emazweni ayingxenye ye-G20 eqhubekayo eNasrec. Bukele sikhumbuza ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus. Ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzozithola kumjalo bazo. Sezimkhalela umsolwa oneminyaka engamashumi nomuvo ngemva kokusabalala kwamavidiyo akhombisa ukushaywa nokuhlukunyezwa kwabalisi endaweni yokucima ukoma yase-Hatfield ePitoli iZanzu. Kusenjalo ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu wethule izibalo zobugebengu zesigamu sesithathu sonyaka. Ukhomishana wamaphoyisa esifundazweni eGauteng uqinisekise ukuthi ukhalelwa amasongokazi Gonyela umsolo neminyaka engamashumi amane nobuvu ubudala othinteke esigamekweni esenzeke endaweni yokucima ukoma iZanzu ePitoli. We managed to arrest one of the suspect mentioned on our first case. Moreover, we're having two cases opened, and the first case where 5 victims were involved, we managed to arrest this 41-year-old. Kusenjalo njengoba nje ungqongqoshe wamaphoyisa ubethula izibalo zobugebengu ubeze ukuthi izinga lokubulawa kwabantu lehlile kuzo zonke izifundazwe. For the third quarter, all provinces recorded a decrease in murder cases, making a significant milestone in our national crime reduction efforts. However, Gauteng, KwaZulu-Natal remain the highest contributors to the overall national murder figures. Umchunu uqhubeke waqinisekisa ukuthi bazama ukuthola imali ezolekelele ekulisaneni nenkinga yobugebengu. By actively securing funding to expedite investigations and prosecution so that we can ease the burden on the side of detectives. Ungqongqoshe uphinde wanxusa izakhamuzi ukuba ingakhali nje kuphela ngobugebengu kepha nazo zibe ingxenye yemizamo yokulwisana nabo umtswelaboya. Silindo kuhle ngidi eindabeni ze-SABC. Umholi we-Democratic Alliance eGauteng uSoli Msimanga uchaza uPanyaza leSufi njengondunankulu ohlulekayo ukufeza izethembiso kuzakhamuzi zaseGauteng. Umholi we-DA eGauteng uSoli Msimanga uphawule ngezethembiso zaphambilini ezenziwa undunankulu waseGauteng uPanyaza leSufi. Umsimanga uthi phakathi kwazo akukhona esisodwa esisafeziwe kusukela ngesikhathi ethula inkulumo emalungana nesimo sesifundazwe. Gauteng residents have endured the pain of empty promises, failed service delivery and false proclamation under the leadership of Premier Panyaza leSufi. His populist strategy has misled the residents. Umsimanga uthi izakhamuzi zaseGauteng azikaboni nelilodwa iqhinga lokulwa nobugebengu kanye nokuvulwa kwamathuba omsebenzi. He has boasted and made bold promises about improving the life and the conditions of the living conditions of the residents through the creation of employment, through the welfare services, through the quality education, through healthcare services, and most importantly, fighting crime. Yet what we are seeing and what the people are telling us on the ground is something that is completely different to what that leSufi has been telling us. uLesufi uzokwethula inkulumo yakhe mayelana nesimo sesifundazwe ngomsombuluko okusihlwa. Inkantolo ephakeme yase-Western Cape ithi lizoqala ukuqulwa mhla zintathu kundasa icala lokuthunjwa kwentombazanyana eneminyaka eyisithupha ubudala uJocelyn Smith. As the state, we are ready to start with the trial. All our ducks are on the row. So, yeah, we are ready to start. We'll be waiting for the defense and hope that they are also ready. They've been given an opportunity to consult with their clients starting this week up to when we meet on. We are at the court on the 3rd. So we hope that we'll start, and the opportunity. I mean, the community of Saldanha will have an opportunity to hear what has happened during
that incident, that unfortunate incident. And that's the other reason that was highlighted by the judge, that we brought this case to Saldanha so that the whole community of Saldanha and surrounding areas have access to the courtroom, and they'll be able to hear for themselves rather than always having to come to Cape Town, which will be very expensive for them. Bukele umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Bukele zaguqa izindaba zehora lokuqala, sizobuya nezinye izindaba uma libumbana ihora lesikhombisa. Usale kahle.